Let's preach to these people. Let's preach to them. Bazali cala ibhekeni. Cela offender naphilisa ingane zenu. Mtshele uthi iqanda kaNkulunkulu kwakuthi izalwe emshadweni. Ukuzala ngaphandle komshado akungabi no, akube yishame. Bana abazalwa uhambe ngemsamo wewe. Ngithi ngina ngicela offender nina kuphilise ingane. Ngithi ukuzala ngaphandle komshado. Ensindisweni ngishilo wathi ngikhuluma namaKristu. Ukuzala ngaphandle komshado ngiyacela kube yishame kungabi no. Let's build families la ngaphakathi. Nayifuna besho. Sengazalana nenze yani? Uzithwala ukugcwalisa umhlaba. Cela ibheke futhi mase beshadile baba ngazala ngo10. Ushadile kaBuso. Yeah. kaBuso. Ngale ngena phi? Nifuna ivesi zonke. Ushadile kaBuso. Yeah. Abafana. Njengoba nami ngina 3 nje ngifisa uNkulunkulu angishaye nama4 ushadile. Jesus. Abenza amabheki shower baphinde beze. Ibheki shower yomuntu ushadile